abantu abaningi ubabona bedayisa nje besemgaqweni kuyimanje ingoba behlukumezekile emakhaya. Ingoba ngeke abantu bayajajana, abantu ba very judgmental ngoba umuntu uzobona ngazo mhlawumbe umuntu ngoba nakhe ethanda ipipi mangabe semgaqweni. Cha, awukhishwa abaningi abakhishwa ngayilokho, abaningi bakhishwe izimo. Kufana nalaba face sibabiza ngamaphara, nabo mangabe usilandela istory sabo bakhishwe izimo ezithile ebabeke lapha kule ndawo abakuyona. So nje impilo ikanjalo futhi awuyikhetheli ukuthi ufuna ukuphila empilweni. Yebo, kodwa angikholwa ukuthi ukhona umuntu ongase evuka nje embhedeni ekseni athi hayi mina ngifuna ukudayisa ngedidi. Yenza lento yokulala nomuntu abantu abahlukahlukene ongabathandi everyday namapipa angafani, yenzani leyo nto leyo kumuntu? Ikhanda inhliziyo embi, ikhanda uphelelwe uthando, ikhanda izinto eziningi ngoba manje akumnandi hayi ngoba usuku uthanda. Ayikho nento eyodwa enjoyayo. Omunye ke uyacabanga ukuthi ezovela akutshela ukuthi uya enjoya yini, usuchamile yini. Izinto esingazenzi lezo. Inhloso yami kusuke kuyileli phepha lokuthi ayingangqonqozi kamakhelwane ngiyocela isawuti. Yabo. So lokho benikwenza lokho unprotected sex ukuthi umuntu afike nje athi angifune condom zo edimali. Bayakwenza abangayisabeli impilo. Mina njengoba vele ngidle lamaphilisi from isikhathi eside, nami ngangayicelelanga ngayicenga ngayithola ngesimo sokuthi kwenzakalana empilweni. Angikwazi ukuthi ngariska ngempilo yami. Ngiyaye ngimbuza ubhuti uthi wena bhuti nje ubufuna ukwenza unprocessed sex ungithemba kanjani mina ngisemgaqweni? Kusho wena umthandi umndeni wakho, wena umthandi ngisho unkosikazi wakho. Mina uyini lo ongizela nayo ngoba umuntu usangafika kuwena athi ufuna unprotected sex, angisise khona nezithwalo. Awumazi usuzokufakani noma khona nje umntwana owenziwa unprotected sex isisu salokho sikhukhumala kanti inyoka iyakhula ngaphakathi. Khona la eThekwini eButterworth. So ziningi izinto ezenzakalayo la ngalabo unprotected sex. Omunye usuke ezofida vele izilwane zakhe ngathi thina wagcina eshonile umbali, wagcina eshonile ngoba inyoka yayikhula esiswini, isisu silokhu sikhukhumala, yabona. So ziningi izinto ezenzakalayo. Unprotected sex ngiyaye ngisi mina ngeke ngize ngithande imali okudlula mina. So ngamane ngihlale ahambe uzobathola bazomnikeza unprotected sex. Uzozaqhamuke mina ozongithenga ngecondom ngoba manje impilo yami iyodwa. Impilo yami ngeke izithengwe le mali. Le mali ngeke izithenga impilo. Awuyikho umphefumulo othengwa imali. As much as ngiyithanda imali kodwa ngeke unprotected sex sesibone kakhulu. Kufana nezingane ezitholakala zishonile eMaloji, Greenland, khona la eThekwini, South Beach. Ingane uzoyithola ikhishwe ngisho amehlo, ikhishwe ngisho ulimo. Ubone ukuthi bengena umuntu obeze ngenhloso yokuzothenga lo, bekuwumuntu oze ngenhloso zakhe ezinye ezithile. Kodwa ngoba nakho thina sibeke sakwathiwa abaqwayizi, wonke umuntu ozokhipha ibhadi lakhe uza la kuthina, ozolahla izilwane zakhe uza la kuthina, ozokhuphula izinto zakhe uza la kuthina. So ngempela irisk yokuthi ulale ngaphandle kwecondom it's very risky. Ngamane uyiluze imali mangabe icondom ingekho ngoba manje ngempela awazi ukuthi kulesi sikhathi samanje umuntu mase engizokunika na u2000 uvele wakhetha ukuthi uzonginika u2000 ubadlule bonke laba ngobani mina ingoba ubonile usinayo inyamazane yakhe mhlawumbe ingiyane zakhe ezohlala kahle lapho la ehlala khona. So kuya nangokulalela ama-ancestors akho ngoba phela akusho ukuthi njengoba senza kathi sikulesimo esikusona asinabo abantu abalele abangasekho nabo kuyaba nomthelo ukuthi umuphuma endlini engase ungathandaza wenze noma yini ubuye uthenge neziqunga mhlambe kanjalo uneswasho ugeze noma u3 days ngoba ziningi izinto esibhekana nazo nemimoya esikhathi sekuhlukane ubusuku kwenzeka izinto eziningi nje. Unprocessed sex ayilunganga impela kodwa abaningi bayifuna zenziwe sekhona ngisho ikunzo 100 rand. Ikunzo 100. Ngiyabona nje morning side ufika uye khona ubafica bekhishwa sawunanga nosikuni ka 400
Angisabona okunye kwezinto ezihlekisayo ukuthi i-technology sihambe yaze hamba ngisho nakulomsebenzi lo msebenzi nesasufihla sina kudala sasingazishi ikuni wawuba nodade wakho nje ushuka dade ubaba osekhulile oshadile ohloniphekile ozomtshontsisa futhi sina sasiqale sishutheke noma yini ngaphansi ukuthi noma ichithela kwena angachitheli kwena uzoyidonsa leyo nto ikhiphe manje akusenziwe sekhona nama-female condom ke manje sekuseku right kodwa abakwenza abantu bafuna lesi sikuni hayi nalezi ngane efikayo kawu lezi ngane ezincane la ama-2K avuma yonke into awanankinga manje mina ngeke ngisafuna ukubona isizukulwane nezizukulwane khona olibona ngeke ukwazi ngempela ukulenza lutho kuba kanjani okay sawukwazi ukuhlala naye nento kanjani hayi mina ngayishiya bandla imali yalo wabhuti wathi ngasi ngena nje eroomini awu ngiyafika ubhuti kuthiwa akade amantombazane lokhu ejike ephuma awunami mengena ukholokoqo into engaka mengubuka lo 400 sawungeke ikwakuyi-Nigeria heni ungazi umuntu wangale akunose Nigerian but wase-Afrika wangaphandle wawukale ey'ngana nje ngifuna sinikeza wakubukela iphini hayi ngesandla kanje ngoba ngeke ubona njengesikhwebu nje sombili njengesikhwebu nje sombili lo bhuti waseKenya ungathi waseKenya into emnyama tsu ngathi mengena ngathi wema ngeke nami ngajika njengabajikayo wangibuza omunye ongaphandle wasawuma enayeka imali ngasihamba nawe uyayibone hayi naye wajika uthi bhuti wagcina bandla engatholanga muntu kuthina ngoba nathi sasibalekela lento vele mina ngiyayisabela-ke neyipipi ngiyalisaba bandla khosi yami ipipi ngivele ngigxume nje ngingakwenziwa lutho ngoba manje ngiyalisaba ngasuke ngabona kanzima ngeyipipi angilithandisisi nje lokho kwe-stripping laba abastriphayo bona singasho sithi baqwayiza noma bakanjani noma nabo bayathengisa kodwa asazi ongenzeka ukuthi laba abahle nje osisi ongenzeka ukuthi bayathengisa kodwa anazi kwesinye isikhathi futhi abathengisi bayastripha ukustripha ke kuyahambisana nokuqwayisa ukusiza amadoda ngisimo stripper usuke usiza amadoda phela vele ngeke kuvisane nje ushaya i-strip show usuke uyenga wona amadoda kusayengeke abanye enye experience esengeka experience ikona ukwenza i-live sex show eKempton Park angike ngaya khona ngazo lezi ikhathi zethu mangifika lapha eGoli eKempton Park kuthiwa it's a live sex show iyakhokha ke le yanto ngoba mina bangineza u3.5 u30 minutes estage kusho eKempton Park ngisi vele iseJoburg kulaphana kunezimayini kunani ama club akhona makhulu sekule club esasikuyona hayi nami ngavele bangishanga umsavo ngabe ngadawa ngamazi into ngase ngeke ngiyeke le mali ngiyayidinga ngoba idingo phela ihlezi sidinga imali futhi uzothatha umuntu mangabe usudansa ku-strip basize bese uxavuna noma umuphi la umuntu la kwi-audience ukuthatha ukujikijele lapha ehlalweni ukuhlalisa phansi ikhondom usuke uyiphethe ngesandla vele ke uyazazi abantu besilisa vele bahlezi be-weak ungayishaya live sex show ngamhlalisa esihlalweni but ngahlala nje phezu kwakhe ngathi 1 2 ungeza ukuthi hawu lafenga ikhehla ngase ngayikhipha ikhondom ngayithi ngabakhombisa ukuthi hayi seqedile live sex show kusuke kuyisebusuku ama-lights akuvumelekile umuntu oshuthayo ngase sengiqedile ngangithola u3.5 wami amabhounce ayengikade ngiyongena kwi-cap kuba nje kanjalo kuyezwakala ikuphi futhi okunye ukungcola nje okwenzeke eGoli owafika wa-experience ukungcola kunalabo ilungu laba ozothi ufuna i-golden shower i-golden shower umlungu ufuna ukulala phansi bese uyamchamela emlonyeni yebo bayikubiza nge-golden shower bese kuba khona i-dark shower ufuna ukuthi umkakele emlonyeni
adla makaka. Kuyenzeka lokho? Yebo kuyenzeka. Wake wakwenzeka kwena? Nekhona nje umlungu bejwayele ufake kuthiwa uJohn ebefika sithenge leyo mmeli izinto ezimnandi sidle sisutha abuza ukuthi si rice sisutha sithenge lo ma milkshake uyazi ukuthi milkshake izoyizidla no ice cream lezi zinto lezi ukuthi sisu susuke vele senzela khona ukuthi isisu sithi qhuqhuqhu sisi khona uzokwazi ukuthi uye etoilet mase yahamba mase yabuza ukuthi how's your stomach akufonela ukuthi sisakho nje usizwa unjani mhlawumbe emva ka 30-40 minutes kade edlisa wonke lamafeature hayi mase edlisa lamafeature emva kwalowo mamini sasekubeke sekufonelile mase uyamthatha hey ngeke isisami it's like grumbling usezobuya kumlungu uzosimebuya ebegulukudele eshaweni vele usuke sebhukhile ebegulukudele belala phansi ngasikhathi sekuthi wena hamba etoilet kufanele utoilet lekuyena enzeka agwinya mase qedile umlungu angena eshaweni ageza thatha axubhe akhokhela 2000 rand wakho aphuma ehambele. There's a dark shower wake wayenza ngake ngayenza ne golden shower ngake ngayenza nelokho kuthiwa idiscipline ke ufuna ukuyalibopha ipipa libophe ngamalastic amaningi mase uyamshaya ke ngeshambo khiki kuthiwa amathoyizi ke lawo ke ikona ko i-analo wake wayenza ayinala angaze ngize ngithande nanokuyitry njengomuntu futhi ubuya phaswe nama-piles nanokuthi lwabhanana musu uzongena kulezazi ngazi ngusaba uzongena la enkomeni musu uzongena ey'nqeni hayi kuba nzima impela kodwa bakhona-ke phela abakwenzayo nabo futhi asibajaji indlela nabo abasebenza ngayo. Yebo ngifuna size lana-ke manje bazongicela ngisazobuza le ngifuna size la ngoba kuthiwa phela ikuku iyaphela kodwa kuthiwa eyosisi abathengisayo imnandi kuyiqiniso kangakanani lokho ukuthi uma imnandi okay uma iphela sanda semhlawumbe iphelwa ngoba phela iyalala kodwa uma imnandi kwenza ngani uzoyikhiphe ihlezi i-tight. Uyabona nje bhuti wami ayikho ikuku ephelayo sixoxele sifuna ukwazi lokho ikuku ayipheli ikuku ayipheli ayisoze futhi yaphela ngisho usukhala ngeke ama-Nigeria elana ngimxushu njengoba amakhanda amangakaphuma la ngaphansi vele wangiqeda zingaki ingane utholisa umuntu unengane eziwu7 isuke ngapheli ingane kodwa ikuku kubantu abadayisayo eyabo indaba ibe mnandi na ingoba basetshenziswa zonke izinsuku ihlezi idumbile. Okay so iya kumuntu odayisayo uzoyifica idumbile ngoba vele ade isetshenziswa mase uya kulo selokishini osehlalile kade eyiqoqile for 2 weeks for 2 months uzoyithola iyiholo ngoba ayisetshenzisiwe iluze so ayidumbile kade yagcina ukusetshenziswa kuzobe ngazi usiyiholo mungena ngoba kade yagcina ukusetshenziswa le esetshenziswa everyday ihlezi vele idumbile yabo kube ngazi usimanje imnandi kanti cha kade esetshenziswa vele. Lezi manje ngifike enganeni ngufaka ngizwe ukuthi la ngihambe emoyeni nje la kusuke kwenziswe ngaphelile leyo nto phela kuyenzeka uyabona nje la ayikho lento inkinga ekuthi angikwazi nami ukuthi ngifake ngizwe ukuthi ngigudla inkinga ileyo kodwa vele beke basho kobhuti nami ngisasebenza bese yazi ngcono kube siyithathele wena amagogo kuyabheda lokhu kwengane asazi ingane ukuthi zenza njani ngoba thina sibe siyiservice efanele ubuthenga ivagina cream uclean amafutha econdom isinye sakho usiclean uphuze ocitro soda uyiclean uhambe uyotest igazi ukuthi ngabe esimeni sempilo usa right yini nasesimeni sestatus lezi ingane ke ayisakwenzi ke lokho ke okay ngizothi nje akulona igoli lodwa engcolile kungcolwe yonke indawo lokunye lokukhona ungcono kunye okukhona ukuthi kuba khona nje ozofika asifuna umuntu wesilisa ozokubhepha yena uzohlala abukele hawu iyenza into anikhokhele nobabile akhokhela umfana akhokhele wena ntombazane mase yena eyayihlalela nje abuke ukuthi nje ukwenza kanjani mase no akaze kwenzeka mina ubhasi kukhona kuyenzeka sibonile mase sometimes kufike
ikhaphuli eshadile athi basi bacela ukuthi babe nayo bacela ukukuthenga boba usu futhi umuntu wesifazane uyathanda ukubona indoda yakhe isakhwa umuntu wesifazane omunye nawe umusu lokhu mhlawumbe umthinta amabele ke lo muntu wesifazane okunye kungcola ke lokho ukuthi ngavele ngithathwe ikhaphuli eshadile ingithenge kusayikona ukungcola konke lokho.